nayo ke into enye engifuna sibheke namhlanje engicabanga ukuthi iyasihlupha sibaningi ukuthi ngoba phela kuyezwakala ukuthi sabantu ababenama powers, sabantu ababenamandla, sabantu ababenqoba izimpi. Kuyavela nje endaweni eziningi kakhulukazi la eSouth Africa nje different tribes ukuthi izimpi zayinqotshwa noma kuthiwa abelungu beza ngebhamu beza ngamabhomu kodwa sasikwazi ukubanqoba ngalokho esasinakho noma lokho esasithembele kukho okwakusenza ukuthi sikwazi ukunqoba ikhali esasithembela kuzo, sasikwazi ukunqoba ngazo, izona esasizisebenzisa ngokuhlukahlukana kwazo siyinqoba izimpi. So bese umbuzo ke la uyavela ukuthi pho kungani sagcina esiketuleka, sigcina siba colonized, abelungu bagcina beba ngaphezulu kwethu. Ngakho konke nje basibona manje amazwe amaningi abelungu ibona bangaphezulu. Kwenzeka kanjani ke lokho? So ke abelungu njengoba ngihlezi ngisho nje ukuthi they studied us mabesuke bengena lapha ngoba kwakuthumela abantu abafana nama-delegates, abantu ababengena emazweni bayobheka nje inhlalo yakhona, bafike beyabantu engathi bathubekile bazofunda, bachazwa inhlalo esasihleli back in the days ama blacks ngesikhathi ngendlela ayiphila ngayo, kanti basuke bezofunda ama weaknesses ethu ukuthi ikuphi la esingene ngakhona ngoba bayabona ukuthi ngokulwa sinzimanyana. So iziphi ezinye indlela abangasingena ngazo ukuthi baskedula. So indlela ekuyiyona abayidiscover abelungu i-weakness yethu ukuthi sasingekho imbumba, kwakukhona nje ama-loopholes kuthina sisodwa nje ongahlangani, okuthengisana sodwa, doing things behind each other's backs, into njengalezo. Afika bayibona abelungu ukuthi okay laba singabaketula kanje, ingakho ke baqala ke uzungu lokuthi behind our backs back in the days ngalezo sikhathi lezo kusaphila abantu abadala okuwama ancestors wethu, khona ke ababethengeka noma abathengeka kalulu ngoba baqale abelungu bashela amakhosi athize ukuthi abe ngasesayidini labo ekutheni ke bakwazi ukuthi baketule umbuso wabantu abamnyama. So njengoba ngisho ukuthi ke base discoverile i-weakness yethu, so iyona ke indlela abayisebenzisa ke leyo ekutheni mawukhona izimpi ekwakumele ziliwe. Imagine sihlelile la samabutho noma sesizwe kunempi esiya kuyona, maybe sihlela ukuthi si invade a certain tribe noma kunempi ehlelwayo ukuthi izoyoliwa, bese sekuhlelwa yonke into ukuthi okay ngo3 ekseni siyahamba siyolwa, bese kusuka abanye bethu noma bese kusuka amabutho angasesayidini lethu ahambe ayotshela la kulaba eselwa nabo ukuthi labantu bathi bayeza ngo3, so iba100 lapho. So iyona indlela abasithola ngayo ke leyo. Ucabanga ukuthi uyafika ngo3 wena lapho niyolwa noma namabutho niyolwa lapho, nithola labantu abasebelindile sebeready ukuthi bayazi, sebeready ngoba bayazi ukuthi niyeza uzobalwisa. So iyona ke indlela leyo abelungu abayisebenzisa kakhulu ekutheni basinqobe ngoba sasithengisana sodwa, ngoba sithanda kakhulu imali, sasingachuzi thina sodwa kodwa sasichuza abantu bangaphandle ngoba sifuna basibone kunoma sichuza abantu bakithi. Ngizoke nginenzele nje i-example. Bekunomngane wami womlungu ne noma kunomngane wami womlungu, bese sijwayele nje sihlale sixoxe naye isazane nje nane culture yethu kanjalo ne culture yabo ngendlela abenza ngayo izinto. So lo mlungu uthi uyazi abantu abamnyama ngendlela engibathanda ngayo, abantu abamnyama banothando, bahlangene, bayazwana, mawunabo you feel at home, bayakwazi ukwenza uzizwe umukelekile, uzizwe usekhaya. Wathi ke lokho esayidini labo akukho lokho kubona, bayazondana bodwa, bayapretendana kodwa bayazondana, nabo bahlukene ngama-tribe na njengoba nathi kunamaZulu, kunamaXhosa, kunamaPedi kanjalo, nabo bahlukene kanjalo. Kodwa wathi into angayithandi abantu abamnyama ukuthi kulula ukuthi bathengise abantu abamnyama. Mayengafika yena umlungu afika athi hey lo bhuti wakho lo uyangiphazamisa kanje
nawu 10 million ngicela ungibulalele yena, wena uzochoose ukubulala ubhuti wakho ngoba ufuna ubudlelwane nalomlungu noma ufuna imali kulomlungu lo. So iyona ke lento athi akayithandi. Ngicabanga ke umlungu okwaziyo ukubona lokho ukuthi iweakness yethu ungabambani, kulula ukuthi sithengisane sodwa. Bona uthi noma ngabe kuthiwa abazwana kangakanani kodwa kuwo bonke bayaqonda lokho, baya-understand ukuthi angeke athengise umuntu oyibala elifana nelakhe, noma ngabe kuthiwa lowo muntu omhlophe wabulala ubhuti wakhe noma wabulala uma wakhe, kodwa uma kuthiwa akakhethe between umuntu omnyama nomuntu omhlophe, still okhetha umuntu omhlophe. Ileyo nto ke thina esingenayo sabantu abamnyama, ingakho sihlupheka kanje manje, noma ingakho saketuleka njengoba ubona nje ubukhosi obuningi bethu buntekenteke. So iyona ke lento ke imkhokha evukayo kuthina esicindezelayo. Uzilokhu usibuza ukuthi why izinto zingabuyeli back to square one. Zenziwa imkhokha, ileyo mkhokha ke evukayo ukuthengisana kokhokho bethu. Lento le imkhokha ezweni lonke elinento yokwenza nabantu abamnyama nasemndenini, imkhokha leyo emibi ekumele ukuthi ilwiswe noma siyilwise leyo mkhokha leyo, ngoba njengoba le mimoya le iyakade ithengisa, leyo mimoya leyo ilibe likhona emkhathini, iyazula emkhathini, ingena thina futhi bantu, kungene lawo makhehla lawo ayemabi ayithengisa izizwe. Angithi uyabona manje njengoba siphila kanje, opresident bonke base-Afrika lawo president uRamaphosa nopresident wase-Zimbabwe, Nigeria, labo bantu labo namanje basahamba naleyo mimoya leyo emibi iyayinento yokwenza nokuthengisa abantu bakubo, umuntu asebenzisane nabantu abamhlophe ukuthi athengise abantu bakubo. Imkhokha ke leyo emibi ekumele ukuthi siyilungisa kanjani ke leyo mkhokha leyo ezweni, siphinde futhi siyilungisa kanjani emindenini. Siyilungisa ngokuthi sazi iqiniso. Angithi manje sesiyazi ukuthi indlela saketuleka ngayo ukuthi asithandani sisodwa, asizwani sisodwa, singakhetha ezinye inhlanga over inhlanga noma over abantu abafana nathi. Lokho ke okubi, kumele noma ufikela umcabango noma kukhona umuntu ofara ngokuthi thengisa umuntu wakini, thengisa isizwe sakini, ungakuvumi lokho. Kunamakhansela endaweni zangakithi ancamela ukuthi angakuthathi ubukhansela ngoba ayizocompromise integrity yabo first, aphinde acompromise inqubekela phambili empilweni zabantu emphakathini wabo, ngoba mawungena kule mbuthane le yepolitiki bakutshela ama-terms and conditions wabo ukuthi wena siyazi ukuthi uhamba ngendlela ehlelekile uqondile, kodwa njengoba sozoba ngaphansi kwethu nayi imigomo. Abanye ke babeyeka ukwenza lokho. Amakhansela amambe ngababala ama-politicians ngokuhlukahlukana ngegaba zawo nangama-level. Abanye babengakwazi ukujoyina lokho ngoba belwela ukuthi kuzogcinezeleka abantu abamnyama kakhulu. Kuphumelele lamadimoni laba abusa ama-politicians, ugovernment ubuswa amadimoni. So lamadimoni laba ayimphumela ayimimume engikhuluma ngayo ukuthi iyayithengisa ezinye izizwe, iyayithengisa abantu bakubo ukuthi ithole ipower noma amandla from abantu bangaphandle ababuswa amadimoni. So nasemakhaya ke kunjalo, namanje kusenjalo. Ubukhosi basemakhaya namanje busenjalo. Back in the days kwathengisana ngenzeka ukuthi abantu bomndeni ababodwa, obhuti ababodwa, into njengalezo evukayo manje lezo zinto lezo. So mawuzwa ukuthi uvukelwa ukuthi awusamthanda umfowenu emndenini wakho phakathi, imikhokha uyilwisa ngokuthi ungakuvumeli, ngoba kusesekusondela lo moya lo omubi owenza waba nento yokwenza nokuthi ubukhosi bugcine sebuwela ezandleni ezironke. Siyabona naseNkulunkulu manje kuyabanga khona ukumele abe inkosi, omunye uthi akumelanga abe inkosi. Imikhokha leyo eyadaleka, imoya nayo iyalwa le mibi ukuthi nayo ibuse ingapheli amandla, njengoba kuyisikhathi sokushintsha manje. Le moya emibi le amandla ayaphela kuwo ngoba sesiyalazi iqiniso, ngoba yonke into i-energy. So abantu abaningi babazi iqiniso, yonke into iyashifta, yonke into iyarishafula manje ukuthi okay alright, okwenzekile sesiyakubona, ngoba abantu bonke abaphila kulesi sikhathi samanje bayaphila. Izinto eziningi
kule generation yethu yonakala kuthina. Ingakho sibuyisiwe thina esibuyisiwe leko emzimbeni emisha ukuzolungisa zonke lezi zinto ezimbi ezenzeka, uketuleka ubukhosi sithengisana sodwa into enjengalezo ezenza ukuthi uNkulunkulu wethu agcine esehlehla kuthina ngezinto ezimbi esasizenza. Imagine ukuthi uzala izingane nezingane, lezi ngane lezi zakho zithakathane zodwa, zithengisane zodwa, zibulalane zodwa, into enjengalezo. Lezo zinto lezo ingane mayiqala ikhula noma zifa lezo ingane ezoza ziyothwala lobunzima lobu, ngeke kuphinde kube khona ukuzwana emndenini ngenxa lemimoya evukayo okumele ukuthi iphikiswe. Le mimoya le ihlanjulukelwe, iphikiswe. Mawuzwa unomuzwa ukuthi kumele ubulale umuntu wakini noma ubulale umfowenu noma uthakathi, kuphikise lokho. Indlela imkhokha ephikiseka ngayo noma elashwa ngayo ulwazi lokuthi nayo into enzekile, mina ngabe ngisayivumela, ngoba izofika imizwa efana nawe leyo, ngoba ukhona umuntu wakwenza lokho emndenini wakho, ukhona umuntu wakwenza emhlabeni lokho. So ingakho namakhosi manje kuba lula ukuthi inkosi irule ikhansela endaweni, ikhansela lifike litshele ukuthi hey Nkosi, beka lo muntu lesusa lo muntu, inkosi izongekhansela. Ayikho into efana naleyo. Inkosi kuyona ebusayo ekumele ivikele isizwe sayo. So isiningi izinto ezenzeka manje nento yokwenza ukuthi abantu babethatha inqumo zabo abayithathayo zibe nento yokwenza nokuthi basetshenziswe ile mimoya egcwele emhlabeni yamadimoni ebasebenzisela ebumnyameni kuze kucinezeleke abantu abangafanelekile. Bengithi angiyivezeke lento le ekutheni ke siqonde siphinde futhi sibe ne full understanding ukuthi esikhathini esiphila kuso manje kuzohamba hambe kube nento yokwenza nokuthi it's either you in or you out. Izinto ezenzeka kudala uqhubeka nazo noma uyaziyeka ngoba sewunalo ulwazi manje ukuthi njengoba izinto zenzeka kanje emndenini nje ingenxa yemimoya. Iyalwa ke imimoya manje nje there is a war spiritually yalezinto engikhuluma ngazo manje ezohamba hambe iputshukele nakuthina njengoba isifikile nje, ngoba umbuso kwamadimoni uyacrasha. Ucrashiswa yini? Ucrashiswa ukuthi i-energy iyashintsha manje. Izinto eningi siyazazi, kunabantu abalaziyo iqiniso kodwa who are still in denial ngeqiniso, kodwa okubalekile ukuthi bayalazi iqiniso. Lokho kusho ukuthi i-energy ayisekho aligned, isishiftile manje. Should i-energy yombuso wamadimoni isiyacracka manje, isiyacrasha manje ngeqiniso eselifinyelelile kuthina. So bengithi ngikuveze lokho ukuze mhlambe sonke sibe on the same page ngokwenzakala emhlabeni. Inkosi ngibusisa.